ngokuNkulunkulu kweliphezulu lokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi siphinde sikwazi ukuqhubeka indaba yama-TV ethu engathi ayivumi umsebenzi. Naye sengathi ayivumi. Ayivumi Musa? Shoti SDM basayithenga ubabujani. Asayithenga? Yebo. Oh. Awusenze nani uyisile kuthonga phambi kwakho. Ugaye kuzoku. Uthi usukodina kuwusuku olungani phambi kusasa ngazi. Siyaqhubeka-ke bazalwane. Ngazi ngifuna ngiqale ngimlingelele. Ngaphandle kokuthi ngithi udumo uNkulunkulu kweliphezulu ngokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sizoqhubeka-ke nezwi lethu singakaqhubeki nginesicelo ngenxa yesikhathi siphansi kwengcindezi yesikhathi sesilethi kakhulu. Uma sidla ngiyacela ngathi ngingashesha. Okokuqala lokho ngiyacela iy'teshi zande uma kungenzeka zokuphaka ukudla khona kuzoshesha. Nginaleso isicelo sokudina ngicela amakwaya iculo elisukume ngalo ningaliculi isikhathi eside. Ngiyacela impela ngoba manje siphansi kwengcindezi yesikhathi sicula iculo elilodwa sesimile futhi iculo esisukume ngalo sisheshe silinqamuke. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Angithandaze bese siya ezweni lenkosi. Bakulungileyo uNkulunkulu nomusa siyakuthola phambi kobuso bakho. Sikunikeza lokhu udumo lungu lwakho lukufanele. Ngiyakhuleka-ke Nkosi ukube kanye nathi ngomoya ongcwele. Qhubeke Nkosi ukhulume uzambule. Sikunikeza lonke udumo uJesu Kristu inkosi. Amen. Okunye siyacela umphathi wohlelo olandelayo nabazomlandela asheshe asho ukuthi kuzocula liphi ikhwaya. Mase lisukume ikhwaya lingathathi isikhathi salo. Asiqhubeni bafowethu kwabezwe. Leli lisuka la lithathe eside kabi isikhathi. Ngiyacela ngisibambisaneni ngenxa yesikhathi. Ngiyalazi-ke labezwa ngazi abekonzweni ukuthi kwenziwa yini. Abezwe basuke bafuna ukubonakala beshaye kahle ukuthi bagqoke kanjani kwenzakalani. Angazi-ke la endlini yenkonzo sokuyisiphizayo. Makuthiwa nje sicela ikhwaya sothongathi eqede nje uthi othongathi qhuma iculo bayasukuma. Singalindi bafowethu ngiyacela. Okay, kuzodina kulungile. Ninga-understand ukuthi isikhathi ngisithanda kanjani. Ngoba njengamanje nje kuyadonsa sophuma late. Kanti angiyithandi inkonzo yasebusuku. Ngake ngakuchaza lokho. Angithandi ukukhonza ebusuku. Isizathu ngcono ngisisho ngoba mhlawumbe baningi abangasazi. Ngike ngaba indoda nami. Mangiyindoda, indoda inesikhwele. Ayifuni umkayo ahambe enkonzweni yasebusuku. Idina ithi useqoma abefundisi. Ayifuni indoda ngesikhathi sokudla kukho ready ngoba unkosikazi usesontweni. So-ke uthe uNkulunkulu uma engibiza ngazinqumela mina ukuthi angifuni ibandla okukhonza ebusuku. Futhi ngifuna abantu bahambe bawuphumula. Mhlawumbe ngesikhathi ngizisa kuleliya bandla wayingasukumi umfundisi engakashaya u-10 ebusuku. Kube kuthiwa inkonzo ingena ngo-7. Kuyadunyiswa nje kuyafakaza kwenziwa yonke le nto uma usuthi manje phela wayesengisizile uNkulunkulu kancane sengithe ukuphakaphakama. Hawu baba ngathi konke sekuphelile sukuma phela. Ngisukume ngithele ngakashaya. Nokwenza umthetho ufike lo. Mayiqala-ke eshumayela ngo-10 uyaqeda ngo-11 ukhulekela abantu bayawa balala iginqo sophuma ngo-1 noma ngo-2. Uyayibona lo nto kodwa
umfazi womuntu mayifika ekhaya ngo3 ithini indoda sasi yakunqabela ukuthi esontweni so ngayibuka lengane ngayithanda so angithandi isikhonza usuku ngicela ningi-understand so ngicela ke sistike esikhathini makubizwa ababizwayo usheshe uthi lathi uhambe ukwenzayo uhlale phansi konke nje kwenzeke ngesinono nangesizotha sikhombisa ukuthi asifane nabantu bezwe ngethemba nizo-understanda bafowethu okay ngiyabonga-ke lokhu engikucelayo kuse-eli sathula ikhwaya elilodwa kuseza namanye ake sizame nje sihlule ezweni bona njengamanje le nkonzo nje zokugcina izophuma late uhleke sihambile ngidabukela kule ndawo-ke kume nendoda engakhona kodwa ngale kwalokho nje siyomfuna umuntu abesekhaya kwakhe ngo7 kodwa-ke ngenxa yesimo-ke esibhekene naso-ke sinofika emakhaya ngabo9 futhi kufika banithethise bathi aniphume insibandele sisiyamazi insibandele ngikambamanga so-ke asililweleke igama lethu sizoqhubeka-ke inkonzo uMathewu chapter 12 verse 40 Mathewu chapter 12 verse 40 sengithandazileke isitimu yakhona kanjalo-ke nendodana yomuntu kufundeka-ke kanje ngokuba njengalokhu uJona wayesesiswini somkhomo izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu kanjalo-ke nendodana yomuntu yakuba sekuthunjini bomhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Ngithe-ke ake ngibacaphunele kukhona nabakhuluma isiSuthu la silisho leli vesi ngesisuthu ngobane njalo kaJonas abile majaji amararu le masiwa amararu campaign yahlapi ehulu mora motho le yena utlaba malenga alefasi matsatsi amararu le masiwa amararu sinjalo isisuthu ningazi ukuthi ngiyabuka Hakirata Hakirata ngiyabuka and moya ohalalela ngwanthusitha kuri ngibuka bamanga because abakhuluma isiSuthu-ke lokho engikukhulumile engasafundi bengibheda yini bazongithela lapho sebephendula bethi cha hayi ushilo uJesu Marko chapter 16 verse 17 wathi lezi bonakaliso zobalandela abakholwayo ngegama lami bawushumayela ngelimi ezintsha hayi izilimi ezintsha izolezi hayi lezi zokulengisana kuze iqhume esontweni sikhuluma ngalezi sikhuluma ngolimi ozoluzwa kube nento ofakaza athi hayi kukhuluma kahle ngiyabona lona yilezo esikhuluma ngazo Jesu yosiza sishumayele ngazo enkonzweni edluleke ngiphawule ukuthi uNkulunkulu akasiyo umuntu ukuthi aqamba amanga yibe sengigcine ngalo leyo nanodana umuntu kuba zisole ushila ngayo ukwenza na ukhulumela ngayo ukuphelelisa na uNumeri 23 uverse 19 kanti-ke noSamuel oqala chapter 15 uverse 29 uthi ithemba lika-Israyeli aliyuqamba amanga lizisole ngokuba lisiyo umuntu ukuba lizisole. So-ke uma uJesu ethi njengokuba uJona waba sesiswini senhlanzi insuku ezintathu nobusuku obuthathu kanjalo nendodana yomuntu izoba semathunjini omhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Ifimi yethu-ke leyo. Uma-ke inkosi uJesu yafa ngoLwesihlanu ngeke ngakusho lokho kusho ukuthi nobusuku obubodwa nemini eyodwa esiyavuka uJesu ungumqambi manga yini na sikhumbuleke amavesi engisanda ukuwacaphuna kaNumeri umbuzo ukuthi kanti uJesu wafa nini ngoba kuyaqinisekiswa ukuthi ekupheleni kwesabatha wavuka. Ngofunda uMathewu 28 verse 1 uthi kepha ekupheleni kwesabatha ngovivi lokuqala lweviki uMaria Magdalena
nomunye uMaria unina kaJakobe beza ukuyobona iliba. Ekupheleni kwesabatha novivi lokuqala lweviki kusho ukuthi akekho wazi kahlehle ukuthi from 6 o'clock ntambama ngomgqibelo kuya ku-6 o'clock ekuseni ngesonto wavuka nini uJesu. Yikho bekhuluma izinto ezimbili bethi ekupheleni kwesabatha nangovivi lokuqala, anytime from 6 o'clock to 6 o'clock in the morning wavuka uJesu. Kodwa lokho akwenzi ukuthi insuku ezintathu nobusuku obuthathu njengoba uJona waba semathunjini omhlaba insuku ezintathu nobusuku obuthathu. La iBhayibheli lithi kwafika uMaria Magdalena, ngisho njalo ngiyazi ukuthi Magdalena ngakhula nogogo wayesho njalo Magdalena, nomunye uMaria beza ukuyobona iliba. Funeka sicazululele indaba yoMaria. Ubani ongangitshela abangabo uMaria eTestamenteni Elisha? Ukhona owaziyo? Anenifundi iBhayibheli yena. Kwenziwa yini lo? Ngixakekile nginama-appointments. Abantu afika ku-2030 nginama-appointments 25 no-26 ugcwele wey'nkonzo ngama-weekend. Phakathi nensuku abantu bayafona, WhatsApp ngivuka ngo-1:30 ngolala late. Kodwa nginesikhathi sokuthola ukuthi oMaria bangayi wena wenzani kanti wena? OMaria eTestamenteni Elisha bawu-5. Bamangani nabo bethi bawu-5 oMaria eTestamenteni Elisha. Balalele kahle ngichazele. Kongathi ukuthi leli verse lithi uMaria Magdalena nomunye uMaria. Shayisela abathathu-ke lokubalwa ababili. Kodwa lokho kuthiwa nomunye uMaria imuphi? Umbuzo lo. OMaria ke bawu-5. Oqala hayi ngobe ngokuqala ngoba ngiyawathaza. uMaria udadewabo kaMartha owusisi kaLazaro owafa izinsuku ezine wavuswa ethuneni. uJesu athi kuye uMaria ukhethe kahle kuhlala enyaweni zami ukuze ezwe izwi lami. Siyabadinga abantu abafana nalo Maria abangenandaba nokulungisela abantu ukudla, kodwa befuna ukuthi badle bona ukudla kamoya ukuze bakwazi ukungena embusweni wezulu. Bese kuzoba uMaria Magdalena elithi iBhayibheli wayenamadimoni awu-7. Siyakuthola lokho kuLuka chapter 8, John chapter 20, John 20 verse 16 and 18. Owayenamadimoni awu-7. Kodwa kuyo yonke lezi ndawo ayikho eveza uMaria ekhishwa idimoni. Kodwa kuyashiwo manje makhulunywa ngoMagdalena owayenamadimoni awu-7 uJesu wawakhipha. Maria wesibili Lord. Maria wesithathu unina kaJesu. Kodwa yena umbona ngani kuthiwa unina kaJakobe. Make kwathiwa unina kaJakobe kusokusho unina kaJesu. Kusho ukuthi bahlonipha ukuthi kuthiwa unina kaJesu bese yinaka leyo ndaba kakhulu idlule ezinye. So kubala uJakobe umfowabo kaJesu. Ngesilungu kuthiwa half brother. Ngoba phela uJesu akazalwanga ngentando yendoda, kanti uJakobo nabanye abafowabo bazalwa ngentando yendoda uJoseph. Wesithathu-ke loyo siyamthola kuLuka 24 verse 10, nakwiZenzo 1 verse 14, nakuMateyu 27 verse 56. Zenzo 1 verse 14 kuyabalwa kuthiwa wayehlezi endlini ephezulu nabafowabo bakaJesu uJakobe noJose. Abafowabo bakaJesu lawo. Bese kuzoba khona uMaria number 4 okuthiwa unina kaMark. Hayi uMark uMark noma yilo Mark lo obhale ivangeli ngokaMark. Sithola kwiZenzo chapter 12 verse 12 uMaria number 4 loyo. uMark lo wayebuya bizwe ngoJohane, kwenye indawo uvela unina kaJohane. Makuthiwa unina kaJohane okwazi ukuthi-ke kukhulunywa
ngoMaria unina kaMarko. uMarko uyashintsha igama uthi uJohane, simthola kwizenzo chapter 12 verse 12. uMaria wokugcina-ke umkaCleopas. uCleopas, niyamazi uCleopas? Nanimazi? Bafunda ababili ababe eMausi, omunye wabo kwakuCleopas. Inkosikazi yakheke lo Cleopas kwakuMaria. uMaria sebewu-5. Seniyezwa manje? Nakelele kusho makuthiwa nje Magdalene kanye naMatimoti. Makuthiwa unina kaJakobe yilo ozala uJesu. Makuthiwa unina kaJohane angenabo ozala uJesu loyo. Bese kuzoba khona uCleopas engcothi kukhulunywa kanye ngaye. Asiqhubekeke nendaba yethu. Sinalo iqiniso lokuthi inkosi uJesu yavuka ekupheleni kwesabatha ngovivi lokuqala ngoba sinalo ivesi elisho lokho. Kodwa sinalo ivesi elithi uJesu wabethelwa nini wangcwatshwa nini. Alikho nje lisho lokho. Umbuzo-ke uthi wangena nini emathunjini omhlaba. Wangena nini emathunjini omhlaba. uJona sengengakusho wayeluphawu lweqiniso oluphelele lukaJesu. Angiphinde uJona wayeluphawu lweqiniso oluphelele lukaJesu. Ngoba yena uJesu uqobo uthi njengokuba uJona abesethi nami. So kusho uJona somehow wayerepresenta uJesu. Siselapho kusho ukuthi uJona ngesikhathi ethunywa uNkulunkulu eNiniva engayi ejike eTarashish kwakuyintando kaNkulunkulu ngoba wayefuna ukuthi edile egwinywe umkhoma eprofetha ukufa kaJesu. Ezinye izinto zike zenzeke kanti uNkulunkulu khona akakuqondile. Ngikhumbula akakhuluma kimi ngigula ngiphethwe yiCovid ngo-2020 ngoJulayi. Sagula nomama kwakukubi kwangathi sizohamba. Kodwa ngathi kimi mama mina ngizombuza uNkulunkulu mina uthi yini angiyeke ngoFebruary ngangikade ngise eBergville 2020 ngishumayela ngifunda iHubo 91 elithi sifa sungena etendeni lakho. Ngasho ngiqinisa ngithi thina amakholwa ngeke siphathwe yiCovid. Ngase ngibuza Nkosi kwenzeke kanjani ungidedeleleni ngashumayela le ntshumayelo na. Wangiphendula wathi ukuthi isikhathi nami awusenaso. Ubhizi kakhulu ngomsebenzi wami kanti nami ngiyasifuna isikhathi nawe ngifuna ulale phansi ngoba kunezinto engifuna ukuzikhuluma nawe. Wakhuluma izinto eziningi. Ziningi kakhulu izinto azikhulumayo. Wangivezela amabandla amabili engeke ngiwasho engitshela isisekelo sawo ukuthi isikhoko. Bayisengivezelile lawo mabandla. Bayiseveza imbokodo encane nje ethi ibe ngangalesi sandla sami ngisivulela nje. Emnyama engcolile ngiyeka le amabandla kodwa kuyinkulumo eyodwa ilanga elilodwa. Wathi uyayazi le mbokodo? Ngathi angiyazi Nkosi. Wathi uwe. Wathi ngesikhathi umusho uphenduka ukholwa ebandleni elithize wawa. Wacabanga ukuthi uyawa kanti wawungawi ngangikufihla ngakudedela wangena ezonweni. Ngoba namhlanje ngabe sebekubulele njengoba sebebulale obani nobani wangibalela. Leli bandla engasindiselwa kulona. Wathi ngabe sebekubulele nawe ngakudedela wangena ezonweni ngoba ngangikufihla. Wayesethuka.
isisandla kaveli ngavela isandla wayipholisha lembokodo wayipholisha yacwebezela thina iqeda ukucwebezela siyakhula yakhula wathi uyayibona le litshe liyakhula ngathi yebo wathi isikhathi sakho manje sokuthi ukhule sengikulandile la bengifihle khona ngoba ngaba usele lento ke ngiyikhunjuzwa lento engikhuluma la ukuthi kwakuyintebo kaNkulunkulu ukuthi uJona angayi eNiniva ngoba kwakufanele prophet ukufa kaJesu sonke siyashumayela ezuJona wona vele wona kodwa wayengoni nami ngawa kodwa ngangingawi yajula lendaba uJona wangena emkhunjini samazi ebheke Tarashish abakwazi ukufunda izinto bezidonza bathi iTarashish neNiniva kuhlukene ngango 800 kilometers akayubamba uJona ethi yabaleka 800 kilometers ke indawo ende kabi ngoba le Cape Town ayiwo 800 kilometers from here liseduze ngemphathi igoli liseduze kakhulu ngazi ngiyalinganisa nani lapha ethu yakhona uJona 800 kilometers away etubalekela uNkulunkulu bahluleka ukumbalekela uNkulunkulu wavusa isivunguvungu olwandle elelena lapha phansi ngoba vele kunjalo bayalala abantu abenza izinto yakhumbula seyingane bulala isithi usuba olungile banobulala isithi phika qala kushaya abanye kanti wena noJona wambolala phansi bathandaza abantu ilwandle lwasho ukubagqiba baze bamfuna bamthola wendoda walala wena sifa la awuthandaze nawe uNkulunkulu wakho wenze njani kuJona bese abatshela iqiniso ukuthi ulanje kwenze njani lithi iBhayibheli bashaya uluvalo olumangalisayo ngoba babezazi indaba zikaJehova mayethi mina ngikhonza uJehova uNkulunkulu odala izulu nomhlaba ngibalekile kuye baphosenze njani wathi ngiphonsele ulwandle besaba ukumphonsa besaba uNkulunkulu bazama ukugwedla bayisihlabathini hayi washo ukugubukeka umkhulu babonda hayi abanadabu lapho bathandaza kuqala base bemphonsa lithi iBhayibheli uNkulunkulu walungisa inhlanzi enkulu ukube imgwenye inkosi yethu Jesu Kristu emva kokuba ithwele izono zethu yangena emhlabathini umhlabathi wayigwenye kwasekwenzakalana Jesu Kristu wayefile insuku ezintathu nobusuku obuthathu ethuneni uJesu wafakwa ngoLesithathu Wednesday bekufanele ngabe kuthiwa Good Wednesday not Good Friday manje into ke mayikhulunywa yenzeka idini siyiqinise engqondweni zabantu kanti ayilona iqiniso uJesu wahlushwa ngoLesithathu wabulawa ngoLesithathu wangena ethuneni ngoLesithathu mawubala ke ubusuku uzosaba uLesine ubusuku uzosaba uLesihlanu ubusuku uzosaba uMgqibelo insuku ezintathu ubusuku obuthathu masibala imini yangoLesine yangoLesihlanu yangoMgqibelo 3 days and 3 nights just before sunset and was resurrected at the end of Saturday. Akukho ezweni ukuthi wangcwatshwa nini. Akukho ezweni ukuthi wangcwatshwa ngoLesithathu. Akangcwatshwanga kodwa ngoLesihlanu ngoba kwakuzomenza lo mqambi manga. Kwakuzokwenza inkulumo yakhe ibe ngamanga. Kunezihlobo ezihlukeneyo zamasabatha lokho kufanele ukuzweke manje ngoba sizombuza nami ngithatha mina
ukuthi wangena ethuneni ngolesithathu. Sengizofuna nginivulise ngamabomu ngoba ngikhuluma into ejulile manje. Sekuthuni thina. Sizokwenza ngisho inalithi iwa uyitoshe. Lelo sabatha kwakungelona isabatha ejwayelekile. Ingakho kwaba isabatha elaqala ngolesithathu. Njalo ngolesine I mean to say. Ake sivule-ke uJohn chapter 19 verse 31. Uthola umahluko-ke manje wamasabatha. uJesu wangena ethuneni ngolwesithathu ukuze kumenze abe izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu ethuneni. Ngiyafunda-ke mina verse 31 khona abaJuda ngokuba kwakungolokulungisela ukuze izidumbu zingahlali esiphambanweni ngesabatha. Lalela-ke ngokuba lolo suku lwesabatha lwalulukhulu, that is the difference. Isabatha elikhulu elingafani namanye elalithatha izinsuku eziningi. Izwakala wona. Yileli gama kuphela elisilahlayo esingalinaki. Bese kudinga kuthiwa wahlushwa ngolesihlanu. Wangena ethuneni ngolesihlanu. Uma ulalela leli verse lithi abaJuda ngokuba kwakungolokulungisela ukuze izidumbu zingahlali esiphambanweni ngesabatha. Ngathi isabatha leli nini lalungolesine. Izidumbu zingahlali kwadingeka ukuthi bayophulwa imilenze. Abathi mabefika kuJesu bamthola ukuthi akasekho usephumile emzimbeni abawuphulanga umlenze wakhe. Ngoba kwakuwusuku lokulungisela ngakusasa kuwusuku olukhulu lwesabatha. Ujulile le ndaba nezwa kodwa njalo nje. Sithola ukuthi leli sabatha lelikhulu. Ngizokutshela imfihlakalo wena namhlanje. Maningi ama-special Sabbath kubizwa kanjalo ngesilungu. Endanemithetho yawo ama-special Sabbath. Afuna ngithethe mangaki? Awu-14. 14 ama-special Sabbath. Isabatha nesabatha linegama lalo. Isabatha nesabatha linento yalo ekudala ukuthi ibizwe ngalelo gama ukuze kufundiswe ngalelo gama. Sithi ngihlehleke manje nginenze nizwe kahle le. Mhlambe bambalwa bangaya ngokhonza emabandleni omthetho. Ebandleni lomthetho kuphuma incwadi komkhulu eshoyo ukuthi ngale ya Sunday nofunda lelizwi. Ngale ya Sunday yenyanga ethile program yonyaka wonke ukuze ibandla lonke endaweni yonke ufundizwe elifanayo lona. Niyakwazi lokho? Yileyo nto-ke la nalawa masabatha ayehleliwe njengoba u-14 nje awalingane nonyaka. Kodwa lalaziwa ukuthi isabatha lokuthi ushunyayelwa ukuthiwe ushonye ukufundiswa abantu ngalokho njengokuphuma eGibhithe kufanele abantwana bakaIsrayeli behlale bekhunjuzwa. Izimo abazilwile kube sekuba isabatha libizwe ngalelo gama. So leli-ke alishiye ukuthi kwakungelani kodwa kuthiwa lelikhulu. Now la masabatha-ke njengoba ehlukene ayenezinsuku khona elalithatha 7 days kudliwa isinkwa esingenamvubelo. Amanye 4 days 5 days njengalo leli elaliqala ngolesine olesihlanu umgqibelo lika 3 days leli. Niyangizwa kodwa? Sengizokunikeza ngazi uma kodwa uma usephaliza ungayikhathazi. Khona isabatha esithola ku-Exodus 30 verse 15 okuthiwa ngizobiza ngolimi lwakhona Shabbat Shekalim. Shabbat Shekalim isebheko leso. Isabatha okuthiwa yishekalim. Uthola ku-Exodus 30 verse 15. Elesibili ngizosho kuphela lawa awu-5. Amanye angizozihlupha ngawo ngoba sizile ngokufunda amasabatha. Bengizama ukuthi nginenze nazi ukuthi amasabatha ahlukene. Khona ishabathi zakhona iDeuteronomy 25 verse 17 kuya ku-19. Khona ishabathi para ikuNumeri 19 verse 2. Khona ishabathi hakodesh Exodus 12 verse 2 eyokugcina ka-5.
ishabat haga ngamaHebheru G ishabat hachadon, Shabbat hachadon, ikuMalaki 3 verse 23. Kodwa ezweni uzothola mhlawumbe ukuthi akubizwa ngeSabatha, ngoba this information ngiyithole la ejulile khona la kudinwa khona amagugu akwa-Israyeli. Ezweni uzothola ukuthi kuyakhulunywa ngalo, mhlawumbe alishiwo leli gama esengilibize ngalo. Kodwa lamasabatha awu-5 engikhuluma ngawo awu-9 amanye ngibona ngizobe ngithethe isikhathi asinto esingesenzele utho leyo. Kodwa bengifuna nazi ukuthi amasabatha awafana walingana. So uJesu wangena ethuneni ngolesithathu ntambama, ngolesine kwakuyisabatha. Wahlala 3 days and 3 nights esweni somkhomba senhlanzi. Lokho kusitshela ukuthini-ke? Wayengaqamba amanga uma ezifanisa noJona, ngoba uJona wayeyiluphawu lukaJesu. Okunginika ukuthi ngithi-ke ukwenzeka konke okwenzeka kuJona, uNkulunkulu wayefuna uJona ngandlela thize wayeprofetha ukufa kwenkosi uJesu. Uthi kuverse 32 kade ngifuna uverse 31 othe John 19 verse 31, khona abaJuda ngokuba kwakungolokulungisela ukuze izidumbu zingahlali esiphambanweni ngeSabatha, ngokuba lolu suku lweSabatha lwalilukhulu, banxusa uPilato ukuba yaphulwe imilenze yabo basuswe. Verse 32, ayeseza kamabutho ayaphula imilenze yokuqala neyomunye owayebethelwe naye. Esefika kuJesu ebona ukuthi usefile, kawayaphulanga imilenze yakhe. Verse 34, kodwa elinye lamabutho lamgwaza ohlangothini ngomkhonto, kwaphuma masinyane igazi namanzi. Verse 35, obonileyo ufakazile, ubufakazi bakhe buqinisile, yena-ke uyazi ukuthi ukhuluma iqiniso ukuze nikholwe nani. Verse 36, ngokuba lokho kwenzeka ukuba kugcwaliseke umbhalo othi akuyi ukwaphulwa thambo lakhe. Zonke izinto ezenzekayo zaprofethwa zisembhalweni. Ngamanye amagama leli Sabatha kwakuyisabatha likaNkulunkulu okwakufanele kwephulwe imithetho. Njalo bonke abantu abalengisiwe bephula imilenze ukuze basheshe bafe, bangabe besangena bephila eSabatheni. Kodwa kuJesu ngoba izwi liyasho ukuthi akukwaphulwa umlenze, akukwaphulwa thambo lakhe. Exodus 12 verse 46, Numeri 9 verse 12, noPsalm 34 verse 20. U-Exodus 12:46 noNumeri 9 verse 12 awukhulumi ngoJesu ngqo, kodwa kukhulunywa ngoJesu, ngoba kuthiwa mase kudliwa iSabatha iwundlu elihlatshiwe akuyi uphulwa thambo kulona. Lapha njengoba Exodus Exodus kubla ku-Exodus 12 verse 46, angithi base bezophuma betshelwa ngeSabatha ufuna abalenzi bezophuma eGibhithe, kwathiwa bangaphuli ithambo lewundlu elibazolihlaba balidle, ngoba kwakuprofetha ukuthi uJesu ngeke kwaphula ithambo kuyena. Ngoba uNkulunkulu wayazi ukuthi abantu abalengisiwe emthini bephula amathambo, eyakhe indodana ngeke yephulwe ithambo. Kodwa wayihlela lento kudala ngaphambi kokusekelwe izwe. Ithi siyenzeka nje kuGenesis 12 kade kwahlelwa sokumthetho ukuthi akwephulwa thambo lewundlu. Usiyabona ngisho ngani ukuthi uJona ukungamlaleli kwakhe uNkulunkulu kwakuyicebo likaNkulunkulu. Akusho ukuthi nami usubhude esonweni usuthi icebo likaNkulunkulu, ngoba uzokujezisa. Nami ungitshele sengibuya khona ebubini, akangitshelanga ngisaphi. Ngakho-ke qaphela musududuza ngesono sami, mhlawumbe ngithando kaNkulunkulu. Esazini lithi-ke verse 36, ngokuba lokho kwenzeka ukuba kugcwaliseke umbhalo othi akuyi kwaphulwa thambo lakhe. Verse 37, futhi omunye umbhalo uthi bayakumbheka abamgwazileyo,
uZakhariya 12 verse 10 nesambulo 1 verse 7 lapha la kusho khona ukuthi ibutho lamgwazi ohlangothini kwaphuma amanzi negazi. Siyazi-ke kakhulu omama bayayazi lo language ukuthi umuntu uma ezothola umntwana uqalane amanzi kulandela igazi angithi ibavuma kanti imfihlo zabo. NoJesu wayezala ibandla wasikhipha ohlangothini ibandla ulizale ngaleso sikhathi uthi uma ixoxe sezobethelwa uthi nginombhaphathiso okufanele ngingene kuwona. Ngifisa ukuthi ngabe selokhelekile umlilo emuzele emhlabeni kodwa kunombhaphathiso. Lo mbhaphathiso kwakuzalwa ibandla lamgwazi ibutho. Kodwa iBhayibheli yamangalisa uthi uJesu bazombheka bamgwazayo bamlilele ngoba basazojeza ukuthi bamgwazi. Yebo benza intando kaNkulunkulu ekwakuyisayini yokuzalwa kwebandla kodwa iqiniso lithi wamgwazi. Njengoba noJuda wenza into elotshiwe ukuthi amkhaphele uJesu athi uJesu yamuka indodana yomuntu njengokulotshiweyo kodwa maye kulo ekhashelwa ngaye ngabe kungcono kuba kazange azalwe okungukuthi kwakufanele akhashelwe kodwa ngenxa yalokho uJuda wajeza. Simbonga uNkulunkulu kwangaba yimini uJuda kwangaba uwena kodwa wenzekana ngakho kusuyiduduza mawona kusuthi intando kaNkulunkulu kodwa uJuda wakwenza kuyintando kaNkulunkulu. uJuda-ke wabuye walinikwa ithuba lokuphenduka. Walinikwa ithuba lokuphenduka. Asazi-ke noma walithatha noma akalithathanga. Lalela ngesonto inkonzo yangesonto ekuseni leyo. Angazi khona abantu bayahamba namhlanje. Khona abantu bayahamba kusasa. Kodwa inkonzo yangesonto leyo. Uthi uJuda walithola ithuba. Ngoba uNkulunkulu akavela kulahle nje njengomuntu elilahla amafinyini. Ukulahla amaqeda aphinda kunika ithuba okulahla obani uyena. Ngoba akafuni kubhubhe namunye. Ufuna bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. 1 Timothy chapter 4 verse 1. Chapter 2 verse 4 mongakazana. Akafuni kubhubhe namunye. Hayi namgwazake ibutho ohlangothini ngomkhonto kwaphuma masinyane kuthi la igazi namanzi usho ukuthi qala negazi landela amanzi yikho bevumelana nqanile. Obonile ufakazile ufakazi bakhe uqinisile yena uyazi ukuthi ukhuluma iqiniso ukuze nikholwe nani ukuba lokho kwenzeka ukuba kugcwaliseke umbhalo othi akuyiphula thambo lakhe. Kwephulwa umthetho wokuphula amathambo ngoba kufanele kugcwaliseke umbhalo. Yabona uNkulunkulu mayefuna izwi lakhe lenzeke kuwa yonke imithetho yasemhlabeni kahulumeni neyani ngoba efune lakhe izwi likwenze lokho elishoyo ukuthi kuJeremiah ngiyalilinda izwi lakho kuba likwenze ngithume khona. Pho wena uqhamukaphi uthi hayi mina ngongena ezulwini ngoba nginesona esincane. Ngisho ukuthi umuntu akasangene noma sesincane. Isono asingene ezulwini noma ngabe usibona sisincane kanjani uyohlala ingunaphakade esihogweni. Umunye wayethathwe inkosi uJesu befika esihogweni wafika wambona umfundisi bathi inkosi lo mfundisi ufunani la? Bathi uJesu ubuza yena. Bathi umfundisi bathi lo uhamba noJesu ezobuya kuye emhlabeni wenzani na kwenze njani? Bathi ngadla u50 rand ngomzalwane njengoba ngihlezi la ingunaphakade. 50 rand usongashela 50 rand zingani ngempela imali ucela kubantu awuthi 10 rand lapho usuyikhohlwa uyibuyiseni yesikhogweni. Ishumi awuthi ishumi lapho awungcwalisele ngeshumi. Ikhokhe ukuthi akugcwalisela usho ukuthi akakuphe. Wocela khona uzophiwa. Mawutshele uzotshelekwa sukhohliwe ukhokha.
wephulwa umthetho wamathambo aliphulwanga elikaJesu ngoba kulotshiwe ukuthi akuphulwa thambo kuyena. uKristu ngaleso sikhathi wephulwa loyo mthetho wamathambo kwakwenzakalani? Wayeqeda umthetho, eqeda umthetho. Ngofunda baseRoma 10:4 uthi ngokuba isiphetho somthetho nguKristu kube ngukulunga kubo bonke abakholwayo. Asisangeni ezulwini ngomthetho. Laba abanikezwe umthetho babengena ngomthetho wabehlula. Asisangeni ezulwini ngomthetho. Jesu wawuqeda umthetho, waba isiphetho somthetho. Waqala ngokuthi lingephulwe lakhe ithambo, ephulwa amanye ngoba wayeqeda umthetho. Thola abazalwane bayikhayela imithetho. Njalo ngoLesithathu sizile ukudla ebandleni. Ufike ngoLesithathu usekhohliwe omunye umzalwane useyadla. Athe phakathi ngoLesithathu namhlanje. Usonile ngani ngenxa yomthetho. Ingakho ekhaya lezwi njalo uma sinemezela umkhosi ngiye ngithi othandayo. Ngoba mangeke angalifaka lelo gama okwasuka umthetho. Uzoyisihogwela uyela ukuthi awungenanga kulo mkhosi. So ke yikho ngithi ke othandayo. Ngoba ngifuna ukuphephisa, ngifuna izulu nawe uzule normal esengqondweni yakho. Lokwazi ukuthi makuthiwa othandayo ngena kulo mkhosi ngomyeni. Kodwa uphoqiwe kodwa ngena. Ngoba usanda usambulela ukuthi imkhosi yakhe le. Yazi nani ngakho. Tonke baba uSibani wena thula sifake emkhosini. Imkhosi yakhe lekusukusho yena. Bese siyangena ke emkhosini. Mina ngineyami ngibamba every week. Ngi-alternate insuku ngoba ngifuna umthetho. So manje sekumenyezelwa wasekhaya lezi ungacabanga ukuthi mina ngiqonda ungene emkhosini ngenze ukuthi ningiphelezela ningiphelezele. Mina ngiyenela nje ngokwami. Futhi uma ungangena njengami hayi ngaba nenkinga. Wawephula kuJesu ngoba uJesu wayisiphetho somthetho. Umuntu ulungisiswa ngokukholwa hayi ngomthetho. Ngaleso sikhathi umuntu wayelungisiswa ngomthetho. Njengamanje silungisiswa ngokukholwa ngoba sihamba ngokukholwa. AbaseGalatia 3:6-10 lithi njengalokhu uAbrahamu wakholwa nguNkulunkulu kwabalelwa kuye ukuthi ngukulunga. Athi uRoma 10:9 uma ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo uyosindiswa. Kuba ngokulunga mosufunda uverse 10. Ukulunga sikuthola ngokukholwa. Uyavuma ngomlomo ukuthi uJesu Kristu inkosi usindiswe bese ukholwa kube ngokulunga. Athi kuverse 7 kaGalatia 3 yazini ke ukuthi abokholwa ibona abangamadodana kaAbraham. Njengoba sithi uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe, ingoba siyakholwa unguNkulunkulu wethu. Abokholwa ibona abangamadodana kaAbraham. Unganaki-ke masithiwa amadodana besidonta ukhishini. Ngoba seFesu ithi izwi lenkosi kuKristu angekho owesilisa angekho owesifazane. So simunye siyafana sonke. Verse number 8. Kepha umbhalo ubona ngaphambili ukuthi uNkulunkulu uzakulungisisa abezizwe ngokukholwa. Walishumayela ngaphambili ivangeli kuAbraham wathi izizwe zonke ziyabusiswa kuwe. Zonke izizwe ziyabusiswa. For the fact that he is the God of Abraham, Jacob, or is Isaac and Jacob, sesibusisiwe sonke uma sikholwa ngoba sesingamadodana kaAbraham. Kubiza ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu. Kubiza ukuthi ube ukholwa ukuze ube indodana kaAbraham. Bese uba nelungelo lokuthi uJehova sebawona uNkulunkulu kaIsrayeli useUnkulunkulu wakho, uNkulunkulu wakho. Verse 10. Ngokuba bonke abamsebenzi womthetho baphansi kwesiqalekiso. Ngiyalesaba-ke mina. Ngoba baningi abantu abenza umthetho kodwa bawuphelelisi. Lithi bonke
abamsebenzi womthetho baphansi kwesiqalekiso. Bangaka abantu abasabathayo. Bangaka abantu abasabathayo. Bayasabatha. Uma bekhona la noma bezolalela lenkonzo bazobeqala ngami ukuthi khona amasabatha u14. Abazi. Mawenza umthetho wenzisise kusizana usabathe kodwa uwazi amagama amasabatha. Awuwazi ukuthi ahlukana khona u5 days khona u7 days khona u3 days. uJesu uqedela lokho umthetho uze sikwazi ukwezulwini. Asiyeke ukuthatha izinto zabantu singazazi. Ngoba wena wenza umthetho wokusabatha. Ukuthi umlilo ubaswa ngomgqibelo. Awukudla ukudla okushisayo ngomgqibelo. Mina ngifuna ukuthi ngijwayele ngomgqibelo ngokuze ngesabatha angifuni. Ngoba sengaze ngilingeke ngisabatha. Ngumgqibelo kwaphela la. Le ndawo ke ngikuyona le igama lomgqibela laziwe isabatha. Isabatha bazomfazi abahleze. Ngesabatha kuzobe kwenzeka ukuthi usumgqibelo. Ngoba ngifuna yabona nje umthetho uyinkinga. Ngoba sikwazi ukufeza. Amadoda amaningi ngandlela thize ake ababamba amakhosikazi awephinga uthini umthetho. Ngombamba owesifazane ephinga akakhandwe ngamatshe. Ayimkhandi ngani le ndoda esabathayo. Ikhetha ukusabatha ikhetha okulula kuyona ukusinda ayifuni. Mkhande ngamatshe phela ngoba wena uyindoda yomthetho. Bonda uzuboshwa yena. So ke asikhohlweni umthetho. Nathi siyibanda singazishayeli umthetho. Nayibona nokushayela umthetho sithi njalo ngelangeni ukuthi singene emkhosini. I-wrong leyo. Ngoba sidinga sikhohle ukuthi umkhosi uhambisana nokukhuleka, umkhosi uhambisana nokufunda iBhayibheli. Uzongena ezini yoshona ilanga abazi uthandaze, abazi ukufunda iBhayibheli, ukugcinani umthetho. Omunye ungekelayo, awusabathi ngani. uJesu isiphetho somthetho. Sikushilo lokho sikutholile kuba seRoma 10 verse 4. Ukuba isiphetho somthetho nguKristu wawuqeda umthetho. Yikho-ke abanye bengafuni ukumkhonza uKristu. Bethi asikhonze thina indodana sikhonze uYesu. Kodwa ibishilo indodana athi akekho ozwa ubaba ngaphandle kwakhe. Baningi abantu bayakholwa bazolahlwa ngoba baphansi komthetho. Lithi-ke lelizwi ngithengithenge lesabo verse 10. Ngokuba bonke abamsebenzi womthetho baphansi kwesiqalekiso. So uzobona umuntu izinto zakhe zingalungi kanti ngoba ukhonza umthetho. Ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abangemi njalo kukho konke okulotshiweyo encwadini yomthetho ukuba bakwenze. Umuntu nje ongami entweni yonke elotshiweyo yomthetho uqalekisiwe. Njengawo nje lamasabatha u14. Akawenza akawadini waze Lord elangumgqibelo. Kudliwa isinto esingenamvubelo for full 7 days. Kusho ukuthi manje wadina kufanele kube nesikhathi azothatha u7 days engakudli ukudla okushisayo. Engawubasi umlilo. Abakwazi kodwa babona lokho. Nokuthi kukhona nje kuya-exist. Bazi umgqibelo nje ukuthi isabatha. Thina esingalideli isabatha lesibabi. Kanti phela thina uJesu isabatha lenzela umuntu akenzelwa ngisabatha. So asinankinga ke thina ngoba uJesu yena oyisabatha lethu. Sikhonza zonke izinsuku ekhaya lethu. Asikhethi umgqibelo. Abesethu verse 11 kepha ukuthi umthetho ukuthi ngomthetho akukho umuntu olungisiswayo phambi kaNkulunkulu kusobala. Ngokuba olungileyo uzokuphila ngokukholwa. Akekho umuntu olungisiswa ngomthetho. Akekho umuntu ongena ezulwini ngomthetho. Kodwa siyongena ezulwini ngokukholwa. Wasekorinthe chapter 5 verse 7. Sihamba ngokukholwa sihambe ngokubona. Verse 12 ngokuba umthetho awusiwo owokholwa kodwa wenza lokho uyaphila ngakho. Verse 13 uKristu wasihlenga esiqalekisweni somthetho ebenziwe isiqalekiso ngenxa yethu ngokuba kulotshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abalenga emthini. Thina sihlengiwe esiqalekisweni somthetho
sonke besingene phansi kwesiqalekiso somthetho badinga ukuthi uJesu enziwe isiqalekiso ukuze asihlenge. Umzwilo besiphathele izwi number 1. Number 4. Wathi uJesu wenziwa isono, hayi umoni. Akabanga isoni, waba isono uqobo lwakhe. Okungukuthi namanje lithi lelizwi wenziwe isiqalekiso yena ukuze kuhlengwe thina isiqalekisweni. So kuba kaqalekiswanga uJesu yiso lesisikhathi washiwa uyise wathi Eloi Eloi lama sabachthani, uNkulunkulu wami ngishiyelani na, because he was then a curse. Not that he was cursed, but he was a curse himself. Ngenxa yami nangenxa yakho. Kodwa unesikhathi sokudlala ngokukholwa, nesikhathi sokungazi uyaphuma noma uyangena. Usula into ubala, abanye ibahlula bayenza ngamabomu, faka ama-emoji. Ngoba they don't understand ukuthi uJesu wenziwe i-emoji. Ngoba wena kufanele uhlukane nama-emoji. Wes bawafake ngenkana abanye. Yabaxolela abafana ngephutha. Kodwa iphutha labo lisekuthenini alikho kuwafakeni. Lisenganakini iminwe yakho. Sonke emafonini ethu sinawo ama-emoji. Asiwafaki ngoba sikade iminwe yethu ingasheleli ithi i-emoji. So unganaki kwakho ugade kuzokuphelelisa esifokweni. Yazi kuzosha abantu bashela ama-emoji esifokweni. Ngitshela imfihlakalo. Omunye kade engithukela ukuthi ngikhiphe unina efaka ama-emoji. Ngayithulela ngimphendulanga. Uthuka umuntu ongekho nasekhaleji. Yini ozoyikhuluma nalo ngoba nikho ndawonye. Okubuhlungu ngelinye ilanga uzoma phambi kaNkulunkulu nenhlamba yakhe. Ngelinye ilanga ngizoma phambi kaNkulunkulu nomqhele wami ukuthi ngithukiwe. Uthi uJesu uma ngithuka ngenxa yami jabulani nithokoze ngoba umvuzo wenu umkhulu ezulwini. Wangisiza-ke mina wangiedela umqhele wami wathi ukukhula kancane. Ukuthi angethuka. Mase ngithula nami ngoba kube ngaphendula ngizobe ngilimaza umqhele wami. Wena yathanda nokuphendula nikhuluma. Kanti kunezinto ofuna ukuyiyeke ungayiphendula. Ngoba sisho sesilungu njengesithandayo sithi don't argue with the fool. People might not see the difference. Yini ngempela umuntu othola umuntu onengqondo ephikisana nohlanga. Ngoba phela niphile emhlabeni engafani, uphikisana kanjani nohlanga? Ngoba kufanele uliyeke uhlanya luzihlanyele nawe uphile ngoba wena uyaphila uhlanya. Kodwa uphikisana nohlanga. Ilento esiyenzayo sophikisana nabantu abangakholwa. Noma uyophikisana nomuntu owawa elazi iBhayibheli. Awungisho mangiwa mina manje. Yangibona ngiyinkinga ebazalwane. Noma iBhayibheli ngalazi. Usiyaqala ukuphikisana nami, uzohlubuka ufane nami. So ngizama ukufundisa ukuthi musu-arguisha nomuntu ngeBhayibheli. Ngoba umazi ukuthi uqhamukapi, uyeke. Usumtshela yazi lolu lwazi lakho olukhulu eBhayibheli olwakho ngishiye mina ngingenalo. Enginalo lolodwa. Yathi impumputhe. Yathi impumputhe engikwaziyo kunye ukuthi uvula amehlo akho. Shoni nje yonke into engifisa ukuyisho but I only know one thing. Uvula amehlo akho. Asifunda ukubaleka kwezalwane. Ungaphikisani nomuntu. Mtshele ukuthi wena uJesu mina ungenzela ukuthi. Ngisho konke okuthandayo ngaye okwakho keep it yourself. Angithini. Ngoba wazi ukuthi mphuma. So besisula ile nto ethina singabazalwane. Ngokuba umthetho awusiwo owokholwa kodwa wenza lokho yakuphila ngakho. uKristu wasihlenge esiqalekisweni somthetho. Ebenziwe isiqalekiso ngenxa yethu ukuba kuyotshiwo ukuthi baqalekiswe bonke abalenge emthini. Verse 14 ukuba isibusiso sika-Abraham ngoKristu Jesu sifike kubo bonke abezizwe ukuze samukeliswe isithembiso sikaMoya Ongcwele. uJesu wenze isiqalekiso ukuze isibusiso sika-Abraham sifinyelele kuthina.
lesi sokuthi izizwe zonke ziyobusiswa kuwe Abraham. Leso sibusiso ngeke sifike kuwe uma ungakaboni ukuthi uJesu wenziwe isiqalekiso ukuze aphephise wena. Ngoba uma usuqonda kahle lokho ngeke ubuyele ezolweni. Lithi-ke ukuba isibusiso sika-Abraham ngoKristu Jesu sifike kubo abezizwe ukuze samukeliswe isithembiso sikamoya ngokukholwa. Masikhuleke. Egameni lomfelo wethu uJesu, uNkulunkulu onomusa, sibonga uthando sithande ngalo. Izwi lakho lithi imicabango yakho miningi kunezihlabathi zolwandle. Okungukuthi ucabanga ngathi sonke emhlabeni singamabhiliyoni. Ucabanga ngathi sonke ngesikhathi esisodwa. Usibuka sonke ezinkonzweni ezihlangene namhlanje ngalolu suku sikhumbula ukushaywa kwakho nokubethelwa kwakho. Kodwa sesizwini ukuthi lelo Phasika lalihlukile lingelikhulu. Sesizwile Nkosi ukuthi wangena emathunjini omhlaba ngolesithathu ntambama. Ngoba wena manga wakhulumi uyalimela izwi lakho. Njengokuba uJona waba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu eswini senhlanzi, kanjalo nawe waba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu emathunjini omhlaba. Ngenxa yethu uzosithenga ngegazi lakho. Siyakubonga Nkosi, siyakudumisa. Iba nathi namanje sizazongena kule break, singakangeni sidlulise lo msebenzi esibhekene nawo omncane. Nginikela kuwena bonke uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngingixoleleke ngoba ngiyakhohlwa. Iminyaka isihambile. Umfundisi ozekile la ezongikhumbuza ukuthi khona ufuna ukusiselwa ingane, yena bagijime beze la. Mamtsibande ukungamtsibande. Siphumile. Lebo beba ulungisukulo. Bele ngibhekene nomamtsibande. Ukuthe ufuna ukusisela umntwana. Uhambile. Oh, yo. Kusho ukuthi lo khona befuna ukukhulekelwa, professor umkhulekele noma umtsibande. Ngoba angehleli ngezansi ngithina la emahlombe kuba ngumuntu wesifazane. So kusho ukuthi ke ningumbuzeke asiqala inkonzo yokuphila. Neminyaka ngakulengane. No 5. Sondelani. Sungavala lapho.